Oh, I've been poor. I have only my dreams. Sanibonani, ngiyanamukela kwi-channel yami yaka-YouTube. Igama lami uthando lwethu wakamanyanga usiqhilazi seyintombi namajongozi. Namhlanje siyemaqonqo, siya emdlalweni. Ngizonitshengisa konke obekwenzeka, sagqoka, sahamba and everything. I hope you guys enjoy this vlog. Bye. Awumntanami ngathi eyengeze kakhulu na elikabe esikhathini elofeni enkomeni ngoba efuna isikhathi ukanibona wena lakho kodwa uyifasile kodwa ufasa mina ngisho lawo ngimthethe hawu ungale ngosofa ithola elimbuka la thandoma abandile ngakho ithola elimbuka lama letha on baba ngikahle la ngaphambili ngala suphinde wayisayo indawo kubandi What's I doing on your cover? I said, we saw how you great namhlanje. ngizophathwa namhlanje Asingaba kuzona. Ndizwaqinisa ha. Lizowa mnganami. Masebedini bebenoxo. Kade babetshela Bahle noxola, bekhalela ukuthi kade bethethiswa, bathethiselwani, bathethisela ukuthi into zawo abayilungiseli. Omunye akayithola ingejo, omunye akakuthola ukuthi uyabona nje babengayilungiseleli manje bathethiswa ke. Base bayakhala shingo kudabukisa yazi ngoba phela abantu bahlale behleka. Ubhlungu mehlele ehlema usibone sekhala kodwa ke kwagcina ibe right bethulile bayithola into zabo savunula sabahle. Bakhona umdlali izolo. Wendulo usuku lakho namhlanje mfana wami. Cela ngibambele ngapha la into yokuphatha ndo ngqephe. Ntamba. ngifake kanje kulungile Anqesa ngibeka. Ikhona umuntu omncengobheka ingeje bakithi endlini ngoba kusofakwa yilaba nje lezi abayisebenzisa inkosi yami. Ngale yathando Kuba oyakho yoqonoba. So ngifisa kancane. Yeah. Okay. Qiniso idress ngezansi kwalapho. wena ibusonga lokho. Vele umfundisi bebe. Zimbili zayifaka kwawe yakho nika antidala. Kwawe antidala umasefeve naye leya namabhandi khona. Nje ngifuna ngoyibheka ngiwazi ngampi ngahla kayiphindisele emuva kanti efakele lefaka ithando. Yahlala ekhathini kade. yonke indawo ayikubhekile Hayi kunamanga. Iyashona ngaphela imini ngamphindisele emuva kanti eqoqo lefako lo kusando. Ngizomthathela yona lo. Azoba mnandi. Masapha wabomdekela ngaphela manje abafundi webanithi yazi. Imina lokudala lokugcina ukuhamba yena ngimphindisele emuva agqoka enye yena. Abona nje kube kade nalungisa. Ngaba yikho yonke le nto le. Kube kudala nalungisa. Behleze batshela. nathulani yakho lapha Ibona kade benza. Bandile ube ngathi manje. Wamba mqedile. Ube ngathi. Futhi wathi ngihambe ngiyohlanganisa ngofaka izinto zami etasini. Ubona?
soyishintsha esaqala sithi mfana wami kwakunjani mfana wami kwakunjani uyazizwa pho mfana serious nje mase sikhatha kakhulu ayo kwakunjani ayo mase ngoba phela nishoshile ngizobamba ngendlela yazi ngizosuka vele usuke namhlanje senjani ngitshela usibongile ngitshela usibongile hayi ngitshela usibongile thina ngathi asisho thina namhlanje usenjani ngicela amabhiyani Igama lobunsizwa liyabulalisa mntanami lawaqeda abantu. Igama lobunsizwa liyabulalisa mntanami lawaqeda abantu. Ushingo buye nganele phansi seziphelile khona. Ushingo buye nganele phelile seziphansi khona. Igama lobunsizwa liyabulalisa mntanami lawaqeda abantu. Magodwa ngisuka uyamhluma lowazane ngakhandwa kanjani ngimdala kangaka uyamhluma lowazane ngakhandwa kanjani ngimdala kangaka Ojangani maluka Magodwa ngisuka mina ihayikho into engasenzekehle Ojangani maluka Magodwa ngisuka mina ihayikho into engasenzekehle uyamhluma lowazane ngakhandwa kanjani ngimdala kangaka uyamhluma lowazane ngakhandwa kanjani ngimdala kangaka ihayikho into engasenzekehle Ojangani maluka Magodwa ngisuka mina ihayikho into engasenzekehle Ojangani maluka za Magodwa ngisuka mina ihayikho into engasenzekehle uyamhluma lowazane ngakhandwa kanjani ngimdala kangaka uyamhluma lowazane ngakhandwa kanjani ngimdala kangaka ihayikho into engasenzekehle amadoda libanjiwe isela lezinkomo Selale banjewe libanjiwe isela lezinkomo Selale banjewe libanjiwe isela lezinkomo izana madoda libanjiwe isela lezinkomo izana madoda libanjiwe isela lezinkomo Selale banjewe libanjiwe isela lezinkomo libanjiwe isela lezinkomo izana madoda libanjiwe isela lezinkomo izana madoda libanjiwe isela lezinkomo Bekezela makoti Safika kunjalo makoti kusodlula makoti ungasafika kunjalo makoti ungasafika kunjalo makoti Bekezela makoti
Kabheka kunjalo makoti. Kuzodlula makoti. Ufuna ukubekezela makoti. Kabheka kunjalo makoti. Kuzodlula makoti. Uthazafika kunjalo makoti. Uthazafika kunjalo makoti. Uyidluba beqona kumama duwe emakhaya. Uyidluba beqona kumama duwe emakhaya. Sikiza noma sasingathandi. Sikiza noma sasingathandi. Bekezela makoti, impilo yasenzini buyabekezelwa. Bekezela makoti, impilo yasenzini buyabekezelwa. Kuzodlula makoti. Ayithanda kamthelwa, yeke uthanda khona. Yemaithanda kamthelwa, yeyotanda khona. Yeke mayithanda kamthelwa, yeke uthanda khona. Yemaithanda kamthelwa, Yeke intombi, yeyotanda khona. ivele intombi, Ivele intombi khethe mthandayo. ivele intombi. Ivele intombi khethe mthandayo. Yeke mayithanda kamthelwa, yeke uthanda khona. Yemaithanda kamthelwa, Yeke intombi, yeyotanda. loleni mayithanda kamthelwa, yeke uthanda khona. Yemaithanda kamthelwa, Yeke intombi, yeyotanda. ivele intombi, Ivele intombi khethe mthandayo. ivele intombi. Ivele intombi khethe mthandayo. Nawu Omile nje iwasethela wena. Omile nje iwasethela wena. Umbuso wemfina yeyotanda khona. Umbuso wemfina yeyotanda khona. Yeah.
Bona omunye dlala ngawo. Wehulumeni udlalisa imali. Ezizodlula kangaka. Bona ngomunye dlala ngawo. Wehulumeni udlalisa imali. Ezizodlula kangaka. Awudungezani ngo-3 wehulumeni udlalisa imali. Ezinye sasebenza ngalo. Awudungezani ngo-3 wehulumeni udlalisa imali. Ezinye sasebenza ngalo. Bona ngomunye dlala ngawo. Wehulumeni udlalisa imali. Ezizodlula kangaka. Bona ngomunye dlala ngawo. Wehulumeni udlalisa imali. Ezizodlula kangaka. Awudungezani ngo-3 wehulumeni udlalisa imali. Ezinye sasebenza udlala ngawo. Alwe babuzulu. Abumsholozi. Hey, umkhonto wesizwa vuka wamangenyawo. Alwe babuzulu. Abumsholozi. Hey, umkhonto wesizwa vuka wamangenyawo. Alwe babuzulu.
kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo wena ngazubelile kodwa wangithatha kancane wathatha ngenxa yamakho masi yokalusalo ngazubelile okay osakhulu awuvula incwadi libheke noma khona okay awuthi mntana omuntu sengikhalela namandla thatha le ncwadi uyivule uthathe le ncwadi uyivule uyibheke thatha le ncwadi uyivule uyibheke uthathe le ncwadi uyivule uyibheke ukuthi sothini ethi mntana omuntu sengikhalela amandla akho aphelele seni ethi mntana omuntu sengikhalela amandla akho aphelele seni ngaludade wethu nekhanda eqine kangaka ngaludade wethu nekhanda eqine kangaka uthathe le ncwadi uyivule uyibheke thatha le ncwadi uyivule uyibheke uthathe le ncwadi uyivule uyibheke thatha le ncwadi uyivule uyibheke uthathe le ncwadi uyivule uyibheke ukuthi sothini ethi mntana omuntu sengikhalela amandla akho aphelele seni ethi mntana omuntu sengikhalela amandla akho aphelele seni ngaludade wethu nekhanda eqine kangaka ngaludade wethu nekhanda eqine kangaka uthathe le ncwadi uyivule uyibheke siyawushaya uzwile wena shaya siyawushaya siyawushaya uzawushaya kamashu siyawushaya uzawushaya kamashu sifuna ukubuka khona sifile kuthiwa siyawushaya kwesobebe sifuna amabhasi sifuna ukuya khona sifile kuthiwa siyawushaya kwesobebe sifuna amabhasi sifuna ukuya khona siyawushaya siyawushaya uzawushaya kamashu siyawushaya kwesobebe sifuna amabhasi sifuna ukuya khona sifile kuthiwa siyawushaya
njalo mfana wami kwakunjani Umange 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 njalo mfana wami kwakunjani
Njani ukhathana? Right, icathulo phela